Sanibona. Njani? Ngiyaphila. Ngithi ungasheshi uyeke mfethu. Angivumi mfethu. Sisi wami angivumi. Ngithi ungasheshi uyeke mfethu. Kusazokhanya. Wathi uyakhumbula wathembisa abazali bakho wathi usayofunda esikoleni. Uzobuya ngemendlela, uzobuya ngamabhandi. Uzobajabulisa, uzobasusa enhluphekweni. Uzobakhipha osizini. Uzobajabulisa nalezo zitha ezinithatha kancane noba makhelwane abanithatha kancane abahlekisa ngenhlupheko yini. Wathi uzophela lokho, uzokuphelisa. Wena bhuti wami wathembisa umama nobaba wathi baba ngisayolwa, ngisaya esikoleni evarsity, ngisayofunda, ngizobuya nayo indondo, ngizobuya nayo ama qualification, ngizonijabulisa yimi ngizofaka ibhande ngivele kubona kude ngivela nasemaphepheni. Mfethu ngithi zibuze mothi uyayekela khona manje ukozibuza umbuzo wodwa, waye waqala, waye uqalile, wayeqala kanjani lento le? Wathi uzoyigcina, ezojabulisa abazali bakho, ezokhipha abazali bakho usizini. Ungasheshi uyekele mfuka baba, ungasheshi uyekele. Ngiyazi kunzima esikoleni nohlangana nama-challenges amaningi, kodwa mfethu mina ngithi ngiyafisa ukuthi uqede esikoleni ujabulisa abazali bakho, bafike ngenyembezi zenjabulo. Ngithi mfethu ungayekeli esikoleni, funda mfoka baba uzoqeda ujabulisa abazali bakho, bakhiphe esizini, bakhulisa kanzima mfethu. Khumbula ukuthi uphuma kuphi ngempilo mfethu, khumbula ukuthi bakhulisa kanjani mfethu. Usafuna ukubuyela emuva? Uyazi ekhaya usuke ekhaya ubathembisile wathi uye esikoleni uyofunda, uzobuya so right, uzoshintsha isimo sasekhaya. Sisi wami wathi uzobuya uzoshintsha isimo sasekhaya, wathi uzoshintsha, wathi kuzovela intokozo nenjabulo, kuzophela ukuhlupheka ekhaya. So ungasheshi uyekela, zibuze ukuthi kungani wayiqala lento le, kungani wathembisa abazali bakho. Ngiyabonga, God bless you.